isihloko makuthiwa bengayipha yona le ndaba engifuna uyishare nabangcwele noma nabazalwane indaba ukuthi ithemba alibulali. Yeah, I think sijwayele leso sisho leso esizulwini, but mhlawumbe omunye bengasiqondi kahle ukuthi sichaza ukuthini yabonto leyo, because ezweni kahle kunezinto ezinamandla kakhulu ezisichazayo kangcono leso sisho leso ukuthi ithemba alibulali. Yes, okusho ukuthi hold on, yabo, bambelela. Yabonto leyo, bambelela. Le nto leyo iyayisho kunzima, yabo Macingwane, simo sinzima kukubi, yabonto leyo, bese betshela into eyi-1, mfowethu, ithemba alibulali. Yeah. So ngiyacela nje ungifundele incwadi kwabaseRoma chapter 15 verse 4. Okay. Isihloko sakhona sithi ke abanamandla abasizi ababuthakathaka, isahluko se-15 kuyivesi lesine kufundeka kanjena: ngokuba konke okwalotshwa ngaphambili kwalotshelwa ukufundiswa kwethu kuze ke ngokubekezela nangenduduzo yemibhalo sibe nethemba. Hallelujah. Macingwane, ngathi ungangiphindela kunento enamandla kakhulu lapho ukuthi after sesifunde yonke lemibhalo le khona into ekumele yenzeke kumzalwane. Because ukufunda iBhayibheli into ebaluleke kakhulu la, kunezinto ekumele zenzeke kuwe as umuntu ofunda iBhayibheli. Yabo, mawulifunda ngoKing James uthi whatever was written in the past was all written for our learning. Uyayizwa into le, whatever that was written in the past was all, konke kwabhalelwa thina ukuthi sifundiseke. Uyayizwa into le, that we through patience and comfort of scriptures might have hope. Uyayizwa, so i-point kahle lembhalo yonke yalotshwa endulo elotshelwa into eyi-1 egcineni masibe nethemba. So masifunda imbhalo ngaphakathi kumele sigqugquzeleke, siduduzeke, bese siba nethemba. Yingakho mangiqala Macingwane ngitheni ithemba alibulali. Baba, izwi lakho liphilile lingcwele. Ngalo wabiza okungekho kwaba khona. Limisiwe emaphakadeni aliguquki. Yimbali ziyabuna nokubuna, notshani nabo buyabuna, kepha lona limila liguquki. Sibusiseke ngalo uNkulunkulu wethu engcwele lisafundwa ntambama. Amen. Macingwane, lento bengisayikhuluma la ngethemba ebaluleke kakhulu. Ngike ngayenza ke i-study before ngiza la ngaphambili mina la elokhuna nemsakazweni Macingwane ukuthi ithemba kahle asililande empandeni zalo ukuthi what is hope, yabonto leyo, ukuze soqonda because impilo ngaphandle kwethemba Macingwane ayikho. There is no life without hope. Kanjalo futhi nento ebalekile empilweni yekholwa, lento ebizwa ngefaith, ukholo, ayikho ifaith ngaphandle kwethemba. Ngoba uma ufunda incwadi la amaHebrews chapter 11 verse 1 uthi faith is assurance of things that we hope for. Yayizwa into le, isiqiniseko sezinto esizethembayo. Yayizwa into le, so nayi futhi hope siyithola la. Okusho ukuthi ifaith izalwa yithemba. Ngaphandle kwethemba akukho ukukholwa. Yingakho ukuthi ngaphandle kwethemba ayikho impilo Macingwane. Libalekile, ithemba libulali. So ngizoqala lana ke ngifuna sikungene nje ngeke ngenze study la kwanegama lesiGreek engilitholile elithi elpas. Leli gama leli lichaza ihope ngesiGreek ukuthi it's elfas. Elfas usho iexpectation. Uzoqonda kangcono ke wena because emthethweni sinalento ekuthiwa legitimate expectation. Yithemba ke lelo. It's an expectation. Yabonto leyo. Ukuthi okay sekwenzekile konke but I have an expectation. Yabonto leyo. Lo expectation ingeke ivelaphi. Siyayithola lento leyo kwincwadi yamaRoma chapter 8 verse 24. Lapha ekuzalwa khona ithemba ukuthi ithemba kahle ke okay ngiyalizwa lelithemba okhuluma ngalo olichazayo manje. Ozuthi ngaphandle kwalo ayikho impilo. But livelaphi? Ngilithola kanjani ithemba? Because ngiyabona isimo manje, ireality udokotela usengitshelile, ngiyakubona konke okwenzakala ekhaya, ngiyayibona impilo yami indlela ekuyo, ngiyakonke kuphambi kwami. Angidingi nanomuntu ozongitshengisa lezi zinto lezi. Le nto leyo izosibeka lapha esithombeni sika Abraham. uAbraham kuRomans naye chapter 4 mawufunda ku18 lalingekho ithemba. Yabonto le ngithanda uNLT uthi there was no reason for hope
yayizwa lento. Abraham uyayibona ireality. Mdala and uSarah naye isibeletho sakhe it's good as dead manje. Usedlulelwe iminyaka. Uyayibona ireality. Lezi zinto ayidingi nalokuthi uzumtshele ngazo. Izinto ayibonayo and uyazi ukuthi mase kanje umntwana hayi cha angeke satholakala. But kuthiwa lingekho ithemba. uAbraham waba nethemba. Yingakho ithi aselitholi lethemba livelaphi. Kanti ubasifike la ku verse 18 ngaphezulu uzomthola ukuthi lapha wathini wathi othembisile ukholekile. So uyalibona ithemba lika Abraham livelaphi livela ezwini elashiwo uNkulunkulu. Yayizwa into leyo. Yingakho ethi loyo obiza okungekho njengokukhona. Yayizwa leyo. So unale hope encike kuphi ezwini elashiwo uNkulunkulu. Ngoba amathemba ahlukene. Khona ithemba lomuntu nje ongakho unethemba. Yabona le ngakubethi hey yapiqa kangaka insizwa kaSibanibani ithembeni. Yabona le akulona ukuthi ithemba ngakho nje lihlukile izinto esizethembile. Umuntu uyethembe insimbi ayifakile la ngemuva ukuthi hey ngesibhamu la. Omunye uyithembele into yakhe ayigaxe ngaphansi nayo unethemba. Yabona le ingakho nje leli themba esikhuluma ngalo la. Yithemba elivela ezwini likaNkulunkulu. Yingakho izwi likaNkulunkulu kulokunye kuRomans chapter 11 no chapter 10 verse 17 uthi faith cometh by hearing ukholwa uvela ekuzweni ukuzwa ini izwi likaNkulunkulu. Yabo yena usekhuluma la ngeproduct esiphelele but la sesiyathola okay into eqalayo ukuze kuyovela ukukholwa ithemba. So the time ufunda imibhalo le kumele kube khona ini kuwe ithemba. Yingakho ke mase siyifaneleza ukuthi ukholwa kuvela ngani ngezwi ngokuzwa izwi likaNkulunkulu. Ngoba into oqala yenzakala uma ufunda imibhalo la konke kwabhalela thina ukuthi senjani sifundiseke sigqugquzeleke bese senjizani siduduzeke bese siba nethemba. Yabona into leyo. So sengifundile imibhalo ngaqhugquzeleka ngaduduzeka kulesime nguso ngase ngaba nani nethemba. Leli themba leli uma ngiba nesiqiniseko salo lelo selingisa lapha na uHebrews ukuthi ukukholwa kuyisiqiniseko sezinto esizethembayo. Yabona le bese kuba ubufakazi bezinto ezingabonakali. Ngoba phela uma sengigcwalisile le step sokuqala istep sokuthi ngiyithembe lento le ngikholwe yiyo. Yabona le ngiyayithemba ngesiqiniseko salethembe engimekulo ngoba ngiyathi uNkulunkulu momfunda kuNumeri uNumeri noma ngesingisi uNumbers u23 uverse 19 kuya ku23 ukhuluma lento le uNkulunkulu akawaqamba manga. Yayizwe le that's a first statement and akawushintsha umqondo wakhe akwenzeke ekhulume engenzi akathembisi engafezi uNkulunkulu lesimkhonzayo. Yabona le so uma unesiqiniseko ukuthi lokhu akushilo kunjalo kuyiqiniso ngizoba nethemba bese ngiba nesiqiniseko kulo ngifake lento ekuthiwa isubstance iconcrete foundation into engizomaphekwayo ukuthi ngimile nginesiqiniseko ngenxa yezwi likaNkulunkulu. Yabona lo ushilo nyamazi mos ukuthi akwenzeke uqamba manga. Nyamazi mos akakhuluma engafezi engakwenzi akathembisi futhi engafezi nyamazi lo uNkulunkulu lo wathi ngana leso siqiniseko ukuthi mangifunda lento ayishola injalo mayethi usinikeze konke okumaqondana nempilo mangimthatha ezwini lakhe njengoAbraham kuthiwa wamthatha uNkulunkulu ezwini lakhe kuthiwa kaphumi ezweni wayingaze ngithi uyapi engaphethe ngisho lento ethi nesesenza iGoogle map yayingekho wathatha izwi uNkulunkulu ezwini wathi ngokuthi ngiyamazi. Yabo ngenje kuloko ngiyamazi lo uNkulunkulu lo. Yingakho izwi lakhe kimi ngiba nesiqiniseko mayikakhuluma phezulu kwereality ngiyibona zonke izinto but ngenxa ukuthi ngiyamazi ukuthi mayethi yena makube khona ukhanya noma ngabe kumnyama kangakanani uma sekusho yena ngoba ngiyamazi ukuthi yena akawaqamba manga akakhulumi engenzi akathembisi engafezi. So ke indaba la njoba ngisho ukuthi kuRomans idlalo ivezwe kakhulu indaba yethemba le. Kuphinde khulunywa lento le kuRomans chapter 8 uverse 24 ukhuluma lento le uthi sisindiswe ngethemba. Ingcindi yakhulu macingwane le sisindiswe ngethemba. Yabona le ithemba libonakala. Yabona le but umuntu osindisiwe yakhona umbone. Yingakho abantu bethi hayibo usindisiwe lo why yingoba umuntu osindisiwe yakhona ukumbona but lento esasindiswa ngayo ayibonakali. Ithemba usho njalo uRomans la u8:24 uthi ithemba alibonakali
yabo nto leyo uthi uma belibonakala sasilona ithemba lelo ithemba into engabonakali yingakho nensizwe uzoyibona ikudelela kangaka yenza yonke le uthi hey wangidelela kangaka lo uthembeni ngoba uyibona into ayithembile but uyambona umuntu othembile umbona iattitude indlela enza kanje khona into ayithembile lo yabo nto leyo noAbraham la nje obesikhuluma ngaye lingekho ithemba waba nethemba kuthiwa wabonakala eyitusa enxusa inkosi eyibonga uyambona ukuthi khona into ayithembile in as much as singayiboni but juthi khona into ayithembile why attitude yakhe kanje yabo nto le and lento lemacane ingithinta engaze ngabuka uPaul kule statement esilapha kuze uthi bayibona le ndoda ukuthi inokholo balibona kanjani ukholo alibonakala ukholo but uyambona umuntu onethemba umuntu usedinga nje into eyi1 uthi ngitshethe sukuma uhambe Jesus because I can see ukuthi unethemba lo muntu lo usemile vele uselindele mina ukuthi mangisho ukuthi sukuma uhambe yingakho macingwane ngisho ukuthi ithemba ngaphandle kwalo akukho ukukholwa ngaphandle kwethemba ayikho impilo ithemba macingwane uma kusekhona lona yingakho makusekhona ithemba noma athi isimo sinjani uma kusekhona ithemba ngithe ithemba zilivela phi embhalweni uma sizonke yabo ngiyayithanda futhi lento evela lapha kuHebrews chapter 6 uverse 9 u19 sorry uverse 19 uchaza le ndaba le ukuthi ithemba lugibe lomphefumulo hope is the anchor of a soul isoul uyaqonda ukuthi iyona into eyaluza kakhulu makufika inkingi ilokho anekuthi sekuzoba nje isoul le ingakho uDavid wayeze ithulisa ethi oh my soul be quiet and trust the Lord ngoba isoul ihlezi concern iyanyaluza ishona lenalo kodwa ukuthi kuzokwenzeka kanjani sekuzokwenzeka kanjani yabo ihlezi iyaluza but manje kuthiwani ithemba ligibe lomphefumulo ianchor ilento ebamba umkhumbi lapho olwandle angithi ulwandle linamagagasi umkhumbi uyaluza kanti but uma ukwenge ngeanchor phansi ubamba ube still ukuthi noma zikhona ivunguvungu noma zikhona iphepho but ianchor ibambile phansi so la kuthiwa ithemba liyianchor yomphefumulo yayizona into macingwane ithemba ilona elikubamba izimo uyibona ukuthi nayi reality yakhe ka in uyabona ukuthi iminyaka isengidlulele noSara unkosikazi isibeletho sakhe it's good as dead uyayibona yonke lento lento izamunyazisa ini umphefumulo kepha kuthiwa waba nethemba yaba khona ianchor wathi kepha kunaloyo washo nyamazmos uthi lo thembisile uyafeza akwenzeke ekhulume engenzi uNkulunkulu esimkhonzayo loyo yingakho bancingwane ngimile kulamazwi lawo ithemba alibulali once kwalimala ithemba ngoba abazalwane iyona nto elimaza ukukholwa komzalwane leyo once kwalimala ithemba ngoba ithemba silibona kahle ufuna kulo wesifazane sezame izinyanga wazama ama physician wazama odokotela wayesezame konke ayiki uyambona umuntu wayesevele ithemba lilimele kepha wamane wezwa ngoJesu wabuya ithemba wathi uma ngingake ngithinte nje umphetho wengubo yakhe ngiyawuphila yabo nto le nangempela ithemba ilone lambuyisela ukuphila wathi mayimthitha uJesu wathi ukukholwa usethi angithi uyi-final product usethi ukukholwa ngoba sithe ukukholwa angithi mase kuphelele uhlanganisa ithemba nesiqiniseko ngoba kuyenze ube nethemba but ungabe nesiqiniseko le nto le igcina ikhanda into ethiwa i-mental faith yabo nto le faith erizinayo ukuthi hayi dokotela uma esethe kanje hayi futhi ayikho into esangenzeka yabo because ilona kholo eseligcina selikhandeka nakuthini endlini kaNkuluNkulu ukuthi sesinalo likholo olirizinayo yabo nto leyo yingakho la kulokhu njane kuRomans obesikhuluma ngoAbraham lithi uNLT ngiyawuthanda uveza kamnandi lo chapter 4 uverse 18 uthi when there was no reason for hope yayizwa into leyo ngiyayithanda lendlela evezwe ngayo kuthiwa sasingekho isizathu sokuthi ungaba nethemba kulesimo lesasibhene noAbraham but uAbraham waba nethemba elakhe ithemba alikho based kuma reasons noma kuyi reality but li based ukuthi khona washizwi wathi ngiyakumthola umntwana wabambelela kulelo lizwi lelo esibona isimo sakhe wabambelela kulo up until uNkulunkulu wazwasifeza isithembiso sakhe thiwa lokho kwamenza uAbraham waba ngomi kahle phambi kaNkulunkulu he was justified by faith he was set in a right standing with God
ngenxa yokukholwa kwakhe. Yonke lento iqale kuphi? Ethembeni. Nakhona lapha kuvezwe kakhulu lokho. Ukuthi lingekho ithemba, kepha yena waba nethemba. Zingekho izathu zokuthi ebe nethemba, but ngenxa ukuthi ulifundile izwi uthi wena uyomthola. Yabo nto le. Noma ngingayibona ireality, ngikutshela ngamacingwane. Njoba ngitshelile, ireality yami yayikhika in, ngaze ngafeyila ugrade 11. Ngawufeyile esikoleni. Iphethe lento kuthiwa into zakho ngeke usiqede isikole, wena kumele usebenze ngabantu ufake ibuhlalo. Yabo nto le. Uthiwa ngeke ngize ngisiqede isikole, ayikho into yami yolunga. Yabo nto le. Ithemba babengilimaze bengiqedile mentally. But ngathi mangiwelela kuJesu. Oh Jesus. Kwabuya ithemba. Hey, yeah. Kwabuya ithemba uthi Yey. kuNkulunkulu akukho okungenzeki. Akukho okungenzeki. Ngiyathanda lesingisi. Ngiyathanda elesingisi indlela elibiya ngayo. Lithi with God. Oh Jesus. Alithi uNkulunkulu eyedwa. Lithi with wena uNkulunkulu. Yes, uma nje wena unoNkulunkulu akukho okungenzeki. With God nothing is impossible. So indaba maso noNkulunkulu mawunamathele kuye, uhlala naye, uhamba naye, uphila naye, akukho okungenzeki kuwe. Macingwane ngaqeda ugrade 12 ngawuphasa ngamakhalaz aflyayo ngaphezulu kwalokho ngabuyisa esikole nobuyisa uzofundisa ugrade 12. Ngafundisa futhi ugrade 12. Ngakhathi ngevarsity ngayenza izifundo zami zobumeli. Ngaqeda futhi ngerecord time angizange ngihlale ngilukane ngibhale emse ngabe ngiqala ama articles zami. Namhlanje macingwane ngikhuluma nje mfowethu yasazi sibusiso singilindele. Nasi isibusiso manje singilindele macingwane. Inkosi yami. Njoba ngisho ukuthi kuNkulunkulu uma naye akukho okungenzeki. Ithemba alibulali. Bambelela. Yabo nto le. Ngiyalithanda leligama indlela abayichaza ngalo igama ethi substance. Because yabo lento le assurance. That's a substance. Uthi angithi isiqiniseko sezinto esizethembayo. In other words, it's an assurance of things that we hope for, or it's substance to the things that we hope for. Yes. Leli gama le substance mawulanda ngeSgreek lona likhuluma ngani ngehypothesis. Yabo nto leyo. Yes. Lonto leyo indlela echanzwa ngayo substance. But it is a foundation. Yabo nto leyo. It's a foundation. Lelo gama le mawulanda i-translation yayo ngeSgreek. It's a foundation. So i-foundation le yinto ongakha umephekwayo. Iyona into ezokuthwala le. So when you are giving this foundation kule expectation yakho le, i-expectation angithi mele ibihlale phe kuyi-foundation. I-foundation say yizwi. Izwi phela ithemba lakho mangabe ithemba leli lo intate emoyeni exactly ukuthi hayi ngoba nasi isibhami ngathi abungithembile nami yes nginethemba but ithemba lami kuphi lisesibhamini. Hayi lelo thina hayi lelo yantante emoyeni ngoba mayivelele eqala lo ukushaya phansi usiphethe leso. Yabona le but lele silishoyo leli ileli elisimamile elimile elingaguquki engithema ngikhuluma ngalo ngisathandaza la ngathi limisiwe emaphakadeni aliguquki. Yilona ke ngithemba lelo lenkazimulo esilakhe phekwalo. Nkosi yami macingwane mfowethu ithemba libulali. Ngizotshela umlaleli ekhaya namhlanje ithemba alibulali. Anginandaba ukuthi simo sesihlala iminyaka engakanani bonke babezana lezo zinto lezo. Iminyaka isingaka nginalesimo lesi. Kepha uma behlangana noJesu nalithemba lenkazimulo nango Kristu. Yes, Nkosi yami. Inamandla ngendlela eyisimangaliso. Ngakhumbula eminye imhlabelelo emidala yayithi ke hlala ethembeni. Mlaleli wami lapha ekhaya mhlambe Nkosi yami usuhambile wahuzuka wabona ukuthi hayi ngeke ithemba alisekho, ithemba lilahlekile. Kwela ke ntambama umshumayeli wethu uyasixoxela ukuthi hayi nansi indaba yethemba. Ithemba lakhe alingandante emoyeni kodwa alinamathele ezwini likaNkulunkulu. Nanku umqulu wezwi. Izwi likaNkulunkulu liningi lijulile nawe nje uzobona la uzotomula khona bese unamathela. Mawugula hayi man ungalidonsa nje lelo lithi uthethelela zonke izona lapha ngisho izifo bese unamathela kulo. Madoda bangabe umpofu uhlupheka uzothi ke wenziwa wabampofu ukuze thina sicebe bese unamathela kulelo themba. Kuya ngalokhu wena oshoda ngakho ngoba ikhona le manual ephelele egcwele. It's a change of attitude. Sinompriest thina owadabula amaZulu mfowethu. And kunento statement engisithanda kakhulu lapha. Lisithi
hold fast to your confession of faith. Yayizinto le bambelalani kulokhu nje kuma confessions ene faith. Bambelela, hold fast. Nkosi yami. Yazi macingwane nje bangitshela ukuthi it's quite amazing indlela uNkulunkulu enza ngayo izinto. Yabona into le uJesu ayifundisa ngayo ngeprinciple yokholo ethi oyothi kulentaba le mayiqukule uyothi whoever will say to this mountain go throw yourself to the sea and do not doubt in his heart whatever he saith shall come to pass. Oh Jesus Christ. Ngiyayithanda leso statement kakhulu. Cause la it's about the declaration of faith. Uma uyisho lento le inhliziyo ingangabazi. Oh God. Yabona ukuthi konke okusho ngomlomo wakho kuyakuba njalo. Kuyakuba njalo. Kwemacingwane 2017 ngise altar bazokhumbula kahle abazali ngangisengikhotha nabo lapha eFelixton. Yes. Ngayisho lento le ngiphambili. Ngathi by 2021 to 2022 ngiyobe ngishada. Macingwane ngayisho lento le ngikholwa angazi kodwa ngangikholwa ngoba phela lo moya lo ngithi kuyotshiwe vele embhalweni ukuthi ngakholwa ngakho ngiyakhuluma nathi njengoba siphushwa lo moya okholwa siyakholwa bese siyakhuluma nami ngayikhuluma lethi Macingwane. I'm surprised ukuthi kulama month nje esingena kuwo so besenze nje sishaya step Macingwane nje bangisho hold fast to your confession of faith yonke lento iqala ethembeni. Ithemba libonakala but umuntu othembile uyabonakala indlela enza ngayo. Ingakho nomzalwane sasindiswa ngethemba. Ithemba leli alibonakali but umuntu osindisiwe uyayibona izithelo. Yababona o self control uthi ayusindisiwe lo. Yabona uthando uthi ayusindisiwe ngoba uthando isenzo. Ingakho size yes uyasikhuza impela ya First John lapha 3:18 uthi bazalwane masingathandi ngamazwi Nkosi uJesu kepha makube iqiniso ningangeqiniso. Yes yabona into leyo hayi senzo nangeqiniso yabona into leyo. So akube into ebonakala uthando libonakala ungabe uthando just oluncike emazweni kuphela alenzeke ngilibone. Ngiyakho ngisho sisindiswe ngethemba ithemba libonakala esasindiswa ngalo but umuntu osindisiwe uyambona uyayibona izithelo zonke kamoya. No siyabonga kakhulu weproducer Nkosi yami usixolele kakhulu mfowethu ngesikhathi sakho kodwa nje siyajabula kakhulu for ukona konke esesikutholile nokusehlele lapha ezimnandi kakhulu indaba ke bekade ke sizidla kuso la isigayigayi esinamandla ngendlela ke eyisimangaliso njengamanje ngizocela nje ukuthi ke umfundisi wethu akasipha amazwi okugoqa nje akangawasho kubalaleli bethu njengoba ke sikhona la kusuke isigayigayi bese ke siyalivala siligoqe ke uhlelo lwethu. Amen. No amazwi nje ezonikhuthaza ngawo ilawana kaLazaro ebhekene noJesu ebhekene nokufa kaLazaro lapha abagijima bazomtshela ngezinto azazi ukuthi okay sehlala izinsuku ezingaka uNkulunkulu akafuni uzomtshela ngeenkinga zakho kakhulu. Yiza lapha uza unethemba ngoba ithemba yilona elizokunikeza ama breakthrough. Ukukholwa kwethu lokhu kuona esinqobe ngakho izwe yikona esinqoba ngakho ukholo lilokhu njalo le victory. So nje kukho konke engakusho ukuthi thembani kuzo zonke izimo obhekana nazo hlala ethembeni njengoba sishilo.